It's Mega Grace on Vuma FM, adult radio for the young at heart. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni 5 minutes before Vuma FM breakfast bamba sengiyavala. Bamba ke sengiyavala ngempela ke manje incwadi uNumeri chapter 13 ivesi u33 kuphela lona vesi engizokushiya nalo this morning. Sabona khona iziqhwaga amadodana kaAnaki ayele iqhwageni emehlweni ethu saba njengezintethe saba njalo ke nasemehlweni abo emehlweni ethu saba njengezintethe saba njalo ke nasemehlweni abo. Lona verse lokushiya lalo la uMoses wayithume ama-spies ukuthi hambe yobheka izwe laseKhanani uNkulunkulu abathembisele ukuthi bazohlala kulona. Lithi iBhayibheli wachoza amadoda u12 from the 12 tribes ukuthi hambe yospaya izwe bona ukuthi linjani izwe uNkulunkulu akabathembise lona. Babuya nereport bezosho ukuthi izwe abalibonile linjani. Abanye bathi mabefika bathi silibonile lona izwe likhona futhi silibonile izwe linoju linobisi lihle futhi izwe silibonile. Base bathi abanye kodwa ezweni sithema sifika safica kukhona amadoda amade angama giants ayiziqhwaga sithema siyibuka thina sayibona sifana nezintethe akusizona iqhwaga ezibone thina sifana nezintethe kodwa thina sithema siyibuka siqhathanisa nalabantu sibabona savele sayibona thina sizintethe sase saba njalo ke emehlweni abo akudinganga ukuthi kube iziqhwaga kuba ama giants ababona beyizintethe kodwa yibona abavele bayibona beama grasshoppers bayibona bengelutho bayibona bewunobody bayibona bewo nothing bayibona beweak bayibona bengenamandla njengalokhu bebeyibona bona izitha zabo nabo zase zibabona njengalokhu bona beyibone bona. Ukube bona bebeyibona benamandla beyibona bengabantu abazothatha izwe nezitha zabo beyizobabona kanjalo. Lithi sithema siyibuka thina sase sibuka bona savele sayibona thina sizintethe nasemehlweni abo kwasekuba njalo ke. Iphutha abalenza bebuyisa ireport ukuthi basuke bathi mabefika ezweni bayibuka bona base bayicomparison neziqhwaga zabo. Ungalinge wenza iphutha lokuthi ubuka isimo sakho ubuka isitha sakho bese uyisiqhathanisa nawe ngoba njalo mawuyibuka wena bese ubuka nesitha sakho uyasibona isitha sakho sisikhulu kunawe futhi sinamandla kunawe. Ingakho laba bebuke nereport bathi sithe sifika sabuka iqhwaga sase sayibuka thina sathi masiyibuka sayibona silingana nama grasshoppers sase saba njalo emehlweni abo. Ngifuna namhlanje eksene ungalinge ubuka isimo zobhekana naso namhlanje bese uyiqhathanisa nawe kodwa buka isimo sakho bese ubuka nalo okuthembisile izwe ngoba wathenjiswa uNkulunkulu ukuthi uzobanikeza izwe noma ingaba khona iqhwaga kodwa uNkulunkulu lento akayithembisile iyona akayisinikeza zona. Umuzibheka never compare yourself with your trials and with your circumstances, but you must always compare your circumstances with your God. uNkulunkulu wakho uyohleze namandla ungalingi uqhathanisa isifo sakhe sikubambile nempilo yakho ngoba uzothi lesi sifo sizongiqeda. Mawuke washo njalo nesifo sakho sizobona ukuthi impela wena ungofanele ukuqedwa. Mawubhekene nesimo sakho ungayitshela ukuthi lesi simo sizongihlula. Make washo njalo nesimo sizobona ukuthi impela lo umele ukuhlula ngoba vele useyibone engohluliwe singakaqali nokulwa naye. Balenza iphutha elikhulu bathi sithema siyibuka savele sayibona sizintethe emehlweni abo nabo basibona sinjalo. Indlela oyibuka ngayo namhlanje iyona ndlela abantu abazokubona uyiyo. Lento ozoyiveza uyiyo namhlanje abantu bazokubona uyileyo nto. Namhlanje ngiyacela uvuke ukhombisa iconfidence, ukhombisa ukuzethemba, ukhombisa kuba yiqhawe, ukhombisa kuba namandla. Bazokubona abantu bethi waze wane confidence namhlanje ngoba ilento oyibona uyiyona. Mawuyibona uweak, uyibona ungenamandla, uyibona ungenathemba, uyibona ungenento yalutho, nabantu bazokubona uyileyo nto ngoba laba bathi sayibona sinjengezintethe phambi kwabo sase saba yizo emehlweni abo. Lento ozoyibona uyiyo namhlanje abantu bazokubona uyiyona. Sivezeke umuntu onamandla nomuntu onqobayo nomuntu ophumelelayo bazokubona unjalo abantu. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning. Mega